Sanibonani babukeli emakhaya. Elinomusa Iqhikiza Media Production likwethulela iDuku. Kanti lesi isiqephu sokuqala, sithokozele mbukeli ekhaya. Namuhla kunamuhla impela. Wafupela. Wafunga. Omkhize bephelele. Mhlanje intombi yomele eqoma. Kunini egudla neqoma. Kunini engigidisa emathangeni. Awungathi ngiyambona madoda. Esenyathela emzini kababa. Akubuye yinhle yini pho ingane yabantu. Ubuhle bayo ngeke bufaniswe nalutho. Kanti futhi nomama engajabula uma engambona enyathela emzini kababa. Hayi, kulungile. Ake ngikhiphe inkomo kababa. Ngizikhaphele edlelweni. Kuze ngizokwazi ukuyobheka untombi. Hleze ngimthole. Eyemfuleni noma eyotheza. Sanibona. Yebo Falabo. Unjani? Hawu siphilile singezwa kini. Siyaphila. Sengisacela ukukhuluma nontombi bana. Ayikho inkinga ngizonikelela nobabili. Ntombi. Ngiyazi mhlambe ngikubangela isidina. Kodwa ngifisa ukwazi ukuthi angizenze. Ngizwa uthando lakho. Longishaya njengenkomo. Longiqedela ubuthongo. Lunganga amabhilidi. Umkhulu enhliziyweni. IsiZulu sithi umcobohle okuhamba ngakubili. Ngalawo mazwi ngithi ngicela uvumele inhliziyo yami igide kanye neyakho. Angeke ngize ngikwazi Falabo. Ntombi, inhlansi yothando kumina iyakhula mihla namalanga. Falabo sekukaningi ngikutshela ukuthi ngisemncane sifuna ukuqeda isikole Falabo. Futhi angiyiphethe. Ngiphethe amaqhikiza, ngiphethe umama ngapha. Ngiphethe izintombi Falabo. Ngiyakwazi lokho. And angiphikisani nakho. Kodwa ngiyakuthanda ntombi. Ngizimisele ngawe. Angizimiselanga ngokudlala ngawe. Ngiyakuthembisa ukuthi uma unganginikeza uthando lakho, inhliziyo yakho iyobuyele kwezinhle izandla lezi. Angeke usole. Falabo angase ngikutshele kangaki ukuthi angeke ngize ngikwazi. Ntombi, uma ubheka amagumbi amane omhlaba, ubuka uqala phambi kwakho. Usho ukuthi awuluboni uthando. Ntombi. Angiboni thando. Azibona lezi nkomo zikababa. Uma ungafuni wena ukuthi ziyogcwala esibayeni sakini, uthi zidliwe amasela yini? Ngiyakuthanda ntombi. Ngeke ngidlale ngawe. Ngicela ukhulule umoya wami. Ngiyakuthembisa. Ngeke ngidlale ngothando lwakho. Ngiphathisa kwikhathi zami. Hayi, ntombi. Ngathi ukhohlwe phela uma ukuthi usithume esitolo, usithume isinkwa. Yazi uzongifica phambili njengamanje mina sengiyahamba. Uma uzoza sishaye phela. Sekumele ngihambe Falabo. Sebemthathile abanemali ayovumile wakutheka la sebemthathile ayovumile Uyazi kahle kahle umngcono ngamane bazofaka esinye isitolo la esigodini sethu ngoba phela angeke. Hayi, yabona lapho ke ngivumelana nawe dadewethu. Manje awusho. Yini nje amaphupho akho into efisayo? Uchaza dadewethu? Hayibo, ngichaza ukuthi phela wena usumdala njengamanje, sekumele uqome. Awufisi nje wena ukuthola indoda, uthola uthando. Indoda nje ezokuphatha kahle. Hey. Uyazi ekukhulumeni iqiniso cha ngoba phela noma ngabe kuthiwa ngiyakufisa ukuthi kwenzeke lokho angiboni nje kwenzeka ngoba phela uma akasoze wavuma ukuthi mina ngiyoqoma. Hawu, ungangitsheli mina ngoma. Wawuke phela ngesikhathi neqoma ubaba. Hawu. Manje uthini-ke uthi angenze njani? Ngichaza ukuthi phela ukhulile, qoma phela nawe. Kodwa uyamazi nje mntakama umana. Ungakhohlwa phela nawe ukuthi-ke ngathembisa uSenzo ucu ngale nkathi ehambe eGoli. Uyakhumbula? Awu kancane ngoma. Yabona ke lokho kwaSenzo, lelo bhunguka lelo elahamba laya le eGoli kaNtongazi yaduma. La kushiya wedwa la emva kokuthi kade unika ucu. Angifuni ngisho ukuyizwe yakhe. Sikhuluma nje mhlambe njengamanje unamanye amantombazane. Awukuvuka emaqandeni uqhubekele phambili nawe njengabo bonke abantu. Manje usingenjani-ke mina? Ngenze njani ngoba phela ngamthembisa ukuthi ngizomlinda. Qoma ufa labo. Asambe mntakama noma ungashaya. Oh, dade. Bhuti. Indaba ukhetha ukulusela la inkomo namhlanje. Phela kona akawuvamisile nje ukulusela la inkomo iduze kangaka. Falabo ngikhuluma nawe. Oh, xolo dade. Bangitshele dadewethu. Yini le eyenza ukuthi mhlambe insizwa nje impela mazibika kuwena? Zibeke impela amagama. Bese uzizwe nje impela nje usumthanda umuntu. Yazi bhuti, konke nje kuyabonakala ukuthi hayi le ndaba imayelana nentombi. Uvele nje ubonakale nje ebusweni ukuthi imayelana nentombi. Hawu kahle dade. Hawu. Falabo ngiyakwazi. Ngiyakwazi ubhuti wami. Awusho ke uba igama lakhe? Dade untombi. Yazi dade. Ngiyamthanda. Ngiyamthanda ngenhliziyo yami yonke. Mangimcabanga nje ngivele ngizizwe inhliziyo yami ishaya ngamandla. Kube ngathi ngizombona abantu esemamathela. Pho inkinga ikephi? Ingani ungayomlanda? Abe nje la emagqekeni. Kanjani dade engangifuni? Falo kulula nje kakhulu lokho. Wena nje vele ugeze ube muhle unuke kamnandi. And futhi uma uya kuye vele uzimisele nje umbonise lonke uthando lwakho. Ngiyakutshela uzoba ngowakho. Futhi nje ungakwenza nje namhlanje lokho lokho nje. Usho kanje dade? Futhi nje ngikutshela iqiniso, vele ugeze unuke kahle uyombonisa ukuthi uzimisele kakhulu ngaye. Hawu. Awu Falo, kudala ngishilo. Yezwa dadewethu. Yazi Lazolibuyisa ithemba. Dala ngibona. Ekudala ngisho. Hayi cha, ayikulungile dadewethu. Ubufuna muphi ugwava lo? Lona le. Yini mntakama cishe ungikhipha amehlo nje. Phela ngiyabona ukuthi wena awukho la ukude kabi. Uchaza ukuthi ngothi ayikho la nakho nje ngikhona. Kwenze njani? Hawu. Yazi ukuthi angikuboni. Yazi ngathi sengiyabona nje. Ubaba esekubambe ngengalo usuphuma la ekhaya esekungcwaba kulesi sibongo. Usuyovuka le komenziwa. Wawusujula kangaka manje mntakama kwenze njani ngempela? Hawu kahle bo wena. Kahle ntombo. Ukuthi phela ngiyayibona indaba yakho nalomlisa lo ofalapha ukuthi sithanda ukuqina manje. Hawu mntakama. Yeyeyeyeyeyeye. Nibhizi nafafatha indaba zabantu kumnandi. Ye? Noqeda nomsebenzi wenu. Ayi cha makuthi. Hayi cha ini, hayi cha ini. Ngisho ngiyahlanya mina. Into engena la ngiyizwa ngiyasangana la ekhanda. Awungitshela wena nazimi nje ubhizi gqozela nosisi wakho uqeda nomsebenzi wakho wezitsha. Ngowasha. Oh, ima lapho. Angifuni mangikhuluma intombazane inyakaza ngizwe ngitheni. Lalanike. Ngiyaphuma manje sakamthetho. Uma nje ngibuya, ngifuna ukuthola endlini ngicwebezela. Niwakhile amanzi, izinkuni ithezi, leze yonke into. Nami nje ngiqolozela amehlo. Asihamba washe izitsha wena. Ebese kuthi wena dadewethu ufuna ukuthi ngihambe mina ngoqoma nje kuma wakho isanjena nje. Hawu kungcono kabi ukuthi uyoqoma. Buka nje mase sihlalelwe imisebenzi engakanani, wenza imisebenzi engaya semzini yabantu hamba otheza, umsebenzi wakhe loyo. Athi ngowasha nezitsha nje angazabona. Sicela ukubeka amabili nje amathathu. Ntombi. Namanje ngisamile emagameni ami. Ngicela uvume bandla. Ukuhamba nami le ndlela yothando. Falabo yazi. Ntombi. Inzima indlela yothando kanti futhi nami ngeke ngikhona ukuyihamba ngedwa. Kanti futhi ngiyazi nasekhaya asidli izambane kapondo. Kodwa inhliziyo yami icela uthando lwakho. Ngiyakuthembisa lonke uthando enginalo ngiyokunikeza. Ngiyoyiphathisa kwekhazi zabantu ngenhliziyo yakho. Inqobo nje uma ungavuma ukuhamba nami le ndlela yothando. Ngiyesaba. Ngisaba, ngisaba umama. Ngisaba uthando nje kwalona. Falabo mina ngazi ngani ukuthi angeke uzudlala ngenhliziyo yami. Ngazi ngani ukuthi uyohlezi ukhona mhla ngikudinga Falabo. Falabo. Ntombi, ngiyafunga ngiyagomela. Ngifunga ngothunjana kababa uZinhle. Ngiyohlezi ngikhona empilweni yakho. Ngizokunikeza uthando lonke oludingayo. Ngizoba udokotela wenhliziyo yakho. Angeke ngiyiphule inhliziyo yakho. Ngicela uvume bandla ukuhamba nami le ndlela yothando. Ngicela unginikeze ucu lami. Umama usegugile ekhaya. Udinga umuntu azomnakekela. Sebemthathile abanemali ayovumile Sebemthathile abanemali ayovumile Sebemthathile abanemali ayovumile Ho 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 ho. Uthathekile. Awusho. Ugcine wenze njani? Ngani mntakama? Hayi bo, uyazi ngisuyibuzisa wena. Hayi, yazi mntakama. Kuningi nje, ey. Hayi bo. Emva kokuthi wena ngiqembe lama ngithi usasele lapha ehlathini uyatheza. Ikhona lokho nje ozongitshela khona. Hayi bo, awukhulume wena. Phela ufike la endlini umoyizela. Sengiqomile dadewethu. Unamanga. Iqiniso ngiyakutshela. Hayi ma, manje awusho iduku somisa nini? Hayi, Nkosi impela. Ake nishaye. Ubani useqomile? Ma, Hayi ngaze ngenze isilima nini? Uma ngena la bekuyiduku lokhu, kuyiduku lokhuya. Ngizongitshela ukuthi akekho. Ubani uqomile phakathi kwenu? Akekho ma. Kodwa ngisacela ukubuza. Lalela. Bangathiwa nje la phakathi kwethu la endlini khona osebona bona oseqomile. Ey engakulinge wena. Yabona uma ungasafuni ukuhlala la kwami. Usuzibona ukuthi usumdala usufuna ukuqoma qoma. Ngicela uphumele kwami. Hayi cha kodwa mangeke ngathi nawe usunehaba kakhulu. Phela nathi sibadala sisingakwazi ukuyithathela inqumo zethu. Usumdala. Kuba la kwami. Yabo ntombazane uma usuzibona ukuthi usumdala uzoba mdala le kwakho hayi la kaMdletshe. Futhi nje kumele ubuyele esikolweni wena. Nawe ziwe uyabuyela esikolweni. Futhi ubakwenu ngaphambi kokuba ashone isifiso sakhe bekuwukuthi wena uhambe ushada kaNgcobo. Wena uhambe ushada kaZulu. Hayi bo ma, kwakudala lapho sasiseze ingane. Njengamanje sesikhulile sesingakwazi ukuyithathela inqumo ngokwethu. Singathathela inqumo. Kodwa ma, sezashintsha phela nekhathi akusafani nasemandulo ma. Nawe nje angikholwa ukuthi ukhona umuntu okhethela ubaba. Uma usukhuluma nami kanjani soxabana impela impela impela. Aphile ukhuluma nami kanjani? Futhi nginyanyisa nje qedani into eniyenzayo. Usayolala mina. Yabona manje dadewethu. Ziyakhala.